Meguqa wakwaguqa kaCele. Kuvuka ama-minutes. Ngoba ayavuka sithi hawu lensizwa yake yaguqa kaCele. Yake yaguqa endaweni ensizwa ethile lensizwa. Ithi niyafika niwushaye ulaphuma la ashona nizwe. Kungabi bikho funa ukungithinta. Oh, zonke into zokuthi ngiyasaba. Zonke sithi hayi ngiyasaba. Kade saba nawe. Saba kanjani masubeka? Ngoba lapho sekufuneka thina. Sikuphendule. Sikuthi. Sikugeze. Sikuqonde. Eh sizofa ngofuna bakithi ngisho singahlebana ngisho singathukana kodwa sizofa. Kudingeka thina ethuleni. Ngabe sifuna ukufakwe ngabanye. Sikade sinanga. Uma usehlule sinanga ke sothini. Sizofa. Awubla. Funa ukuthi kwenza konke ukubona ukuthi kuyakuvumela kodwa ushiya igebe yokufa. Ukwenza konke ubuqili bakho bonke nobuhlakanipha bakho ukubona ukuthi kuyangilungela kodwa shiya igebe yokufa ukuthi ababame phezu kwethuna likampotini. Ngoba ifanele yokugcina ngci. Ayikho egeja leyo mntakwethu. Ayikho egeja leyo ngisho ungathanda kushaya ureverse akusenzeka. Ayikho egeja leyo fight. Sese ku last number. Sesithi thuma umgqo. Isi wakho akhanyi akhanyise. Kuzwa kodwa ukusho kuba. Kuyofika thini kuba? Indaba bafowethu isekuthenini ishiye igebe yokuthi uzofa. Ngisho ungayithatha sikwazi ukuthi wena uhlakaniphe ngayo yonke indlela yobuhlakani ongayicabanga sithi uma sesiphethe wena ndlovu eduze kwethu alikho icingo ongafiki na kodwa shigebe shigebe mntakamama woza woza. Emva kwalokho. Emva kwalokho. Ngabona umnyango uvulekile. Ezulwini. Izwi lokuqala. Izwi lokuqala. Engalizwayo. Lalinjengetilongo. Likhuluma nami. Khuphukela lapho. Ithi izwi khuphukela lapho ngosuku lwesithathu ususethuneni selikhala itilongo ezulwini selibisa sesisho sithi oh uyadela yena oselapho. Ukubonisa okuzakuthi khuphukela lapha ngizakubonisa ukuthi njengoba ususethuneni nje yiphi indlela ozoyihamba. Banginomoya masinyane. Akekho umuntu oba nomoya nokubona izinto ezifihlakele njengosesethuneni. Bheka kwakukhona isihlalo sobukhosi. Ithike le ncwadi usulele ithi bheka uyambona uShembe uNyazi lwezulu sesihleli phezu esihlalweni sobukhosi selimile basazi umntana owamfaka uShembe ngabe basekhona ngabe sebalanda emanzini basabhakusa kuthini isavuka imizwa kwakuthiwa woza nkosi masinyane singakacima isikole sami usatatazela noma usuzo udinga uhlabelela lona last bekuye kuthiwa woza nkosi masinyane singakacima isikole sami usatatazela noma usuzo udinga uhlabelela lona last bekuye hawu awusho wesibani bani kuhle makuhlabelela usibani bani kuwe usunomuntu athi bethole isigubhu amahlombe uthi ngiyasizwa masithwele ubani Moya ngifunda ubani umthandazo hayi kona ngibonile nje kodwa mina bengifuna ukuba ubani usuyalazi ulimi ngashenda wena Nowahlala phezu kwawo. Ithi nawe wahlala phezu kwaleso sihlalo. Wayehleli khona wafana netshe. Ithi lo wahleli kuleso sihlalo wafana netshe. Ijasipha. Ijasipha. Nesadikwe. Uthingo. Uthingo. Lwaluhaqa isihlalo. Lwahaqa isihlalo sonyazi. Lunjengetshe. Lunjengetshe. Isimalado. Usibusise. Kodwa bafowethu inkinga siyayo yazini.